Sekubingelela mbukeli weBantu TV kwizona ehamba phambili namhlanje. Okwezona ehamba phambili ethinta uGatsheni igagula sophongolo, umculi lona oseveze ukuthi kune voice note ehambayo etrendayo eyenziwe umculi thizeni odumile ngenhloso yokuthi athume abalandeli bakhe ukuthi abahambe beyongcolisa ialbum kaGatsheni iqeda kuphuma nje yakamuva isihloko sithi Ungqeqo. Lo mculi kusolakala ukuthi umthandeni igcomile Shomfo kaManqane njengoba uGatsheni besephikile ukuthi akuyena uKhuzani Dlamlenze umfoko kaMpongosi. I-voice note ke lena isiputshukile njengoba ubona lapha sikuvezele kancane sizoyidlala khona maduze. Sekuvele ukuthi cha akusiye umthandeni okuyena umuntu owenzele voice note bese kusolakala ukuthi uya. Le Big 3 noma lesi sixaxa esilapha isithombeni osibonayo kuMax Makhanya, uKing Zoso noKhuzani Dlamlenze umfoko kaMpongosi. Kule voice note kusolakala ukuthi omunye wabo njengoba sazi ukuthi uMax Makhanya ayidefend elikhulu lama Blue Nation elidefenda kwasani eliqhamuka lapha kuma Red Nation. Kanti uKing Zoso yena uyaziwa naye ukuthi uyishaya ngapha ayishaye ngapha njengamanje ubukeka eyidefender la khona lapha kuma Blue Nation. Uke wakhoza siqiniseko komunye wabo live labo bebendawonye khona uZozo uphethe ngokubaleka mengabe ekhuzwa ukuthi akangathathi isayidi njengoba evelele laphana entweni ethinta uMaskandi. uKhuzani ke Dlamlenze umfoko kaMpongosi siyazi ukuthi umthandeni imbangi yakhe naye angenza noma yini ukuze umthandeni igcomile Shomfo kaManqane lingqole igama lakhe. Siyazi kubahlale wepostana begxekekana kunje yakungcolisana igama. Njengamanje sizokudedelela yona ke i-voice note yokuqala njengoba ama-voice note emabili wena usuyobusho ukuthi ngabe kule yokuqala ubani okhulumayo kule yesibili ubani. Eyokuqala nansi. Uyabona ya noShirisi ngeke ngathi ukuthi sizame kancane kodwa ke ngifuna ukuthi hey kuyashaya lokho yana kuyashaya ingqomo kuyibika lokho yana nalast iParis nje umuntu uthanda ukubheka weyicinga wephefumulisa kanzima wephefumula kanzima siyangapha kukhana ubudimdim hayi aniyenze maze ngendlela yena nenze ngendlela enazenza ngayo kodwa kona ngicela nje ukuthi uyabona wena qawe ngifuna ukuthi wasagade nje umzila sidla i-aphula ngomese sihamba inambukeli ukuthi kule Big 3 wena uthi ubani lo okhulumayo kule voice note yokuqala njengoba sokudedelela esibili ke njengamanje kweyesibili ke sobe sesizwa ngawo futhi ukuthi ngabe ubani. Abanye ke bayasho ukuthi hayi uKing Zoso, abanye bathi hayi uMax Makhanya, bathi uKhuzani Dlamlenze umfoko kaMpongosi ngoba cha akusiye ngempela lo belindele ukuthi ngawuye umthandeni igcomile Shomfo kaManqane. Wena uthi ubani na? Nansi yesibili. Epagini kaGatsheni kusho mina ngithi yani khona nifike ngifuna sididise nje lokuphuma kwe-album yakhe, ngifuna sikudidise nje angakwazi ukusebenza acindezeleke nje okwalesikhashana lesi njengoba kuphela unyaka. Ngithi mina yani epagini lakhe nifike nisho ukuthi umculo wakho ubhura kanjani, comment ukuthi umculo wakho uyabheda, niphinde futhi niye lapha kusho ukuthi ufake ithuba ibheke phansi ukuze angakwazi ukunyakaza okwalesikhashana, angakwazi ukunyakaza nje, angakwazi ukunyakaza. Kusho mina-ke qola lithi asenze njalo ukuze yini kumele uyenze. Akumele umshiye, angalimele umshiye umuntu uma kuthi uyabona ukuthi akakuphathi kahle, hamba. Ukwazi kanjani ngikhipha umphefumulo? Lo mphefumulo ophumile izobe sekubuyisa kanjani? Le ngane abayishiyile izobe sibe yini? Le nto yenzakele I wish nginayo impendulo lokho kodwa ngikwazi. Kwenzeni? Ube igwala obesayikhunga yena. Kulungileke angani bekumele kwenzeke konke lokho uthatha umphefumulo dadewethu wasebona ukuthi abe igwala. Kulungile.